Together, growing in faith, changing communities. Namhlanje bathandekayo kuleli misa elingcwele imisa la sizobeka khona izicelo zethu kwathandeka namhlanje ukuba siqale ngencwadi kaMalaki abafundile bazothi uMalakayi basifunda encwadini kaMalaki sinamaqaba kwafuka mina ukuba isizwe sikaNkulunkulu sithole inhlanhla enkulu ngokuba khona kwaMalaki ngaphakathi kwabo kakade igama likaMalaki belifakazela ukuba ngaphakathi kwabo kunesithunywa sikaNkulunkulu. Kuthi-ke ngokuba khona kukaMalaki ebese kuyavuka kimina ukuba ngaphakathi kwesizwe sikaNkulunkulu esihambe sahamba qedane sahlofa esihambe sahamba qedane sadavuza uNkulunkulu bengekashiye sisodwa kepha uNkulunkulu bezovusa isithunywa ngaphakathi kubona. Hleze ukuze inkonzo kaNkulunkulu ize ibuyele isithunzi sayo bethandekile uNkulunkulu ukuba vuse isithunywa ngaphakathi emagcekeni esizwe sayo. Sihlobo sami, hleze uMalaki ezokhuluma nalesi sizwe ukhuluma nesizwe yebo sikhalelene noNkulunkulu saphinde saqhelelana nezwe esitholayo kwisicabelelo sikaDavide namhlanje. Abasewona loya muntu obakhiwe kahle, abasewona loya muntu osimbandeza osithinta amanzi ebese uthela izithelo ezinhle ngesikhathi esiyiso baphendule baba yindaba uNkulunkulu angazange ayicabanga hleze uma sebunja uNkulunkulu akavusa isithunywa ngaphakathi kubona. Yazi ngiyayibona inhlanhla mina yokuba noNkulunkulu onjengowethu ngoba uNkulunkulu nakuxabana khona izinto empilweni zabangcwele, uNkulunkulu nakuxabana khona izinto empilweni zabakholwayo, uNkulunkulu uvusa isithunywa. uNkulunkulu uvusa isithunywa abasizosikhumbuza ngendaba ayisho kuba uNkulunkulu uvusa isithunywa ngendaba abazofisa ukuba abantu baphile ngayo. uMalaki abathandekayo akazile ukuzobakhumbuza into eziningi, uzobakhumbuza ukuba yebo ngisukile kuNkulunkulu, uzobakhumbuza ukuba yebo ngikhalelene naye, uzobakhumbuza ukuba yebo nimdelelile ngesenzo nakho kuhamba kepha yazini ukuba uthando lwakhe alusukile kini. Yebo ngikhelile kuye, yebo nimlahlile, yebo bathenkweli nami nilenzile ihlazo kepha yazini ukuba uthando lukaNkulunkulu aluphelile kimina. Yangihlupha indaba yokuba uNkulunkulu avuse isithunywa ebesizoba isigijimi phakathi kwabantu ngoba heyi uNkulunkulu akapheze ukuthuma nathi ngombhabhadiso wethu sithunyiwe kepha kuyafuna kumina ukuba uNkulunkulu bengevuse yini isithunywa esiyiso ngoba uzivusile isithunywa kwahamba zakhohlwa umnyelezelo esithunywe wona. Yena uNkulunkulu uzivusile isithunywa phakathi emagcekeni abantu bakhe sahamba isikhathi abantu bathatha abakuthunywe bona bakufaka kujosala qedane bazithuma bona. Yangithusa indaba yokuba abangcwele bakhohlwe ukuba yebo ngaphakathi kwamagcekeni kaNkulunkulu, ngaphakathi kwesibaya sakhe
abathandekayo uma esethunyiwe ngiyayithanda inkonzo yesithunywa ngoba la sikhona isithunywa siyazi ukuba nomthumi wayo siyazi ukuba nalangihamba khona noma ngenza kabi kepha uyothini ongithumileyo noma ngahamba ngiyathela ameva noma ngahamba ngikhubeke uyothini ongithumile uthomdi kwami bayishumayela wathi silahlekelwe inkonzo yehlazo yena bathandekayo saze sayinkinga isithunywa esikhohlwe intando kababa ngoba nabugedengu siyaphila nabuhlapha siyaphila uNkulunkulu bengeke inavuse inkonzo yesithunywa eziyizo ebezophatha umyalezo wakhe ziwuphathe okwezikhali zamanduwa namhlanje bathandekayo kuyafunga kumina ukuba ngale nkonzo ephathiswa uMalaki baningi abaphathiswe le nkonzo kepha ngobude bendlela amapholoba isono sathandeka baningi abaphathiswe le nkonzo kuthe ngobude bendlela bayijuda wena wabona isidaba sapho ibhabhalazi nge-oro 6 bebathandekayo inkonzo kaNkulunkulu kuhambe kohamba mina nawe sayishibhisa ngenxa yokuba sijude lokho ebesiphathiswe kona Jesu namhlanje celani khona niyaphiwa ngazibuza ukuba sengikhulume kangaka ngenkonzo yokuthunywa bengocela ukuba Nkosi ngenze isithunywa esiyiso bengocela ukuba Nkosi ngenze isithunywa ebesingelijude iqiniso lakho bengocela ukuba Nkosi ngenze isithunywa ebesosaba ihlazo bengocela ukuba Nkosi ngenze isithunywa ebesizokhumbula umthumi waso kuze kuthi nalanga phuzulwa khona zidindi ngimemeze umthumileyo amen